For this Senzo Shabalala, Obesabayo, Jehovah, on the 2 Kings chapter number 3, verse number 17. Especially my sitting 2 Kings chapter number 3, verse number 17. Chapter number 3, verse number 17. Wangethula umthwalo owawungesinda, wangethula umthwalo omthandazo wami, uvalo lwami lwaphela, awususo yamasi the wind or the rain, yet the streams shall be filled with water, so you and your cattle and your beasts of burden may drink. Ngokuba uJehova usho kanje, uthi anikubona umoya, aniubona umoya, kubheka sidiso ukuthi makhana niubona umoya. Yes, anikubona imvula, aniubona imvula, phinda umbheka umjethi makhelwane nemvula ngekuzibone. Yes, kepha lo mfula uyakugcwala amanzi, kepha lo mfula uyakwenza njani? Yes, niyakuphuza nina nezikomo zenu, bese kuphuza nenkomo zenu. Yes, waseduze nezinye izilwane zenu, nezinye izilwane zenu.
noma sesingawavala nje amabhayibheli bese siyahamba ngoba leli verse liyasishumayela nikhona imbazalwane bathi nje kafishane senzele lo ongaboni lithi iBhayibheli uNkulunkulu ukhuluma la ukhuluma nabaprofeti. There are three kings akhona, the king of Judah, the king of Israel, bese kuba khona nenye iking bafika kuJehoshaphat. Lithi iBhayibheli kwakhulunywa kathiwa hayi kukhona uElisha, sebechaza i-background kaElisha ukuthi hayi uElisha yilo ozalwa nguAhabi, who is not faithful. uElisha uzalwa uJezebel. Bayamchaza ukuthi uElisha uzalwa ubani. They are bringing a bad report ngendoda kaNkulunkulu ekhona bazalwane, kanti that same person uyena ophethe inkululeko yabo, because abantu bayadanguzwa abazi ukuthi bazosinda ngani ngenxa ukuthi basesandleni sesizwe sakamowabu. Nikhona bazalwane. Now lithi iBhayibheli lamakhosi ahlangene ngenxa yokuthi izizwe zabo zontathu zisatshiswa isizwe sodwa, isizwe sakamowabu. Selithi izwi kaNkulunkulu uma befika kuJehoshaphat, lithi izwi kaNkulunkulu wabatshela ngomprofeti. Umprofeti lona wabalethela impendulo yenkinga yabo. Inkinga yobani bazalwane? Inkinga yobani? Yes. Now selithi iBhayibheli uyaqala lapha verse number 15. Uyakhuluma nabo but ngithanda kakhulu lengcinyana ethi angeke nize niyibone imvula futhi nomoya ngeke nize nowubone, kepha the same spirit lo eniwuwo lizawuphuza wona. Likhona ibazalwane. Lithi iBhayibheli uma ekhuluma kanjalo, uma nje singakhuluma nabantu abenza igeography kafishane, umuntu onje igeography uzokutshela ukuthi alikaze line umoya ungaqhaqanga. Likhona ibazalwane ebusuku, uma imvula noma uma amafu ehlanganisa imvula kufanele kube khona umoya ohlanganayo. Awuphephethe umoya uphephethela mahala ngenxa yokuthi uma kuhlangana umoya okusho ukuthi kunemvula ezayo. Awuphephethe umoya ingeke imvula izine, ngoba into esitshengisa uma silimile, into esijabulisayo asijabuli ngenxa yokuhlangana namafu, kodwa into esijabulisayo sijabuliswa umoya esizwe uvunguza. Abantu bajabula uma sebebona kumanzi, kepha thina siyaziyo imvula iqali ngokwehla kwenkonzo, kodwa imvula iqala ngokuvunguza umoya. Awukhuluma nambazalwane ebusuku bese siyathandaza. Imvula ayihlanganiswa amafu, kodwa imvula ihlanganiswa umoya. Uma kuzoba khona imvula ezokwehla, kufanele kube khona umoya ohlanganayo, kufanele kube khona umoya ovunguzayo, kufanele kube khona isiphepho esibakhona. Wayisanda uNkulunkulu akhulume basikwemlomo ebusuku ukuthi lesi isiphepho asibonayo asizile ukuzoqeda, asizile ukuzobulala, kepha this wind is here to gather the clouds. Kunamafu azolandwa yilesi isiphepho, asizile nje ukuzoqeda ngempilo yakho, kodwa sizohlanganisa okuthile. Sohlanganisa izinto ezithize phezulu kokuba awubona ukhona umzalishu. So uthi ke belasha akukho umoya ozobona, awukhuluma nabo ebusuku bazalwane, uthi awukho umoya engizawubona futhi ayikho imvula engizakuyibona. Yabona uma sekunetha siyajabula ngoba phela emasimini kusuke kukhona esizakudla. Into esenza ukuthi sijabule ingenxa ukubona imvula. But namhlanje uthi uprofeti kaNkulunkulu awukho umoya engizawubona, uthi nemvula ngeke nize niyibone,
You are going to receive your power. You are going to receive
receive your house. We are going to receive your job. We are going to receive your business. We are going to receive your husband. We are going to receive your new career. You are going to receive in this dry river. You are going to receive. I, as a prophet of God, am here to declare and declare upon your life. Let's go back to your meaning. You want to join and I'm here to take it. Put us in like a rayo. Ukakali television. Ukakali puleno. Ukakali maswamami. Someone is breaking loose. Hallelujah. Angkhulumi next year angisho njengomprofeti uElisha ukuthi ngalesisikhathi monyakozayo mina ngithi kuwona lo nyaka ungakaphelwa etwixo sele you are going to receive kunezinto ezinkulu ezizayo kuwo lo nyaka wesomiso. Big things are coming into your way. Big things are coming into your life. Kunezinto ezizayo ngibona uJehova namhlanje kulamazulu kunemvula ehlayo engakizibona abantu engakizibona izihlobo zakho engakizibona abangani bakho engakizibona imijuliyani wakho engakizibona ngisho iy'ngane zakho bathi kunemvula ezayo kunomdungo semazulwini wamazalwane enguzwa ngizwa amafo ngizwa umoya osezulwini uhlangana kunemvula enayo ina emalini yakho ina ebhizinisini lakho ina lesibabantwana bakho iyana ukuthi kaje iyana ngisusa mbona namhlanje okuweka ngisusa mbona phezulu. Impulele yakhuluma phezu kwempilo le polisi odlula iqalekise zakhuluma phezu kwempilo zabantwana bakho. Le polisi okhuluma iqalekise zakhuluma phezu kwabazali bakho lezo iqalekise zowela phezu kwempilo yakho. Le polisi owasha konke okwakhulunywa phezu kwempilo yakho. Oh, somebody shout Diana. Somebody shout Diana. In the best way, money army. In the best way, glory army. In the best way, what has happened. The rain is pouring upon my life. Hallelujah. Usibona ukuthi yamana ngosi baphela 2021 impilo isafana na 2020 iyafana na 2019 but namhlanje ngizomemezela ukuthi usathana wenza mistake ukukudedela uzela ukuzoza lo myalezo ukuthi in this dry season you are going to reap. Nithi iBhayibheli uJakobe sethandaza wake watshala ngabi ngesikhathi sesomiso. Nithi iBhayibheli sasingekho isihlahla esikhipha iqabunga but lithi izwi kaNkulunkulu uthe setshalile ngenxa yokuthi umuntu ohamba nesibusiso sikaJehova. Lithi iBhayibheli lami uthe setshalile ngawo unyaka wesomiso. The Bible says bless you man of God. Lithi iBhayibheli esetshalile ngawo unyaka wesomiso wavuna thousands and thousands. Wavuna awunamhlanje mbona uNkulunkulu ezokuvunisa in all aspects. Abantu bazophila thabatha ngenxa yokuthi uNkulunkulu uzaphumelelisa wena aphumelelisa izingane zakho kusebenza wonke umuntu endlini kuvulela yonke iminyango. Kunabantu abaphuma emqashweni namhlanje kunabantu abaya emzini yabo uJehova baphumelelisa into another level in this dry season you are living.
uvela ugijimuse ngaphambili ungasasiphambisa isandla umuthi nje Nkosi nisele imvula phezulu kwempilo yami Nkosi ngifuna leyo mvula namhlanje ngifuna le mvula ezovela ine ingabonwa abantu uvela ugijimuse ngaphambili ngithandaze kungenawo umuthi nje Nkosi imlo okhuluma nami namhlanje yimo ufuna le mvula ezokuna